Ya, amadoda emali, amadoda acebisa abantu. Amadoda enza abantu bephile kahle. Impilo yaphumelele phambili. Nangomkhulu, ikhehla leli, ikhehla lami. Ikhehla lami la ekhaya leli. Okungumashesha. Liyashesha leli khehla. Bangikwenza lo msebenzi ngithumela lona. Liyashesha umsebenzi uyashesha. Siwenza amalanga. Kuba lawo malanga siwakalayo umsebenzi wakho uphumelele. Abantu abaningi ngibakhiphela lapha into zabo. Kakhulukazi mangabe ngento izinto kakhulu zokuphamisa abantu kumabhizinisi ezinyangeni kubuphi noma sisiza abantu. Noma bethiwa uvale edlozini esidalweni. Ngeke ngikhulumise khona kule ndoda ngikhulume nayo ngoba ngithi umashesha iyashesha. Izinto ezivula noma kuthiwa ziboshwe kanjani ifike ivulile izinto lapho ezivalwe khona. Lapha ugogo lesalukazi usigolosa. Noma kuthiwa kuboshweni kuvala kanjani ufike bese yavula usigolosa. Ufike bese ayivula lento ivula iphakamiye phezulu. Evula iphakamiye phezulu zenzeke izinto. Noma kuthiwa bethi ziboshwe ngandlelani. Fike beze yavuleka zaphezulu. Amadoda omsebenzi wawo ke lawo, amadoda omsebenzi wawo ke lawo. Amadoda omsebenzi wawo uyafona ukhuluma noma usho lelo langa ozofika ngalo. Ubhukho ilanga la ekhaya uzofika nini. Futhi okuningi asigijimisi kakhulu imali phambili. Mangabe usho ukuthi unaleyo mali engakanani. Silamadoda siyakhuluma nawe thina ukuthi asikhulume nawe ukuthi unemali engaka ehambe ikusize. Sikhuluma naye wona ahambe ukusiza ngoba ngisho mina ngithi lezi ngoba ngithi umashesha iyashesha wenza umsebenzi segoli. Yabe sikhona siphamisa khona usiphamisa khona abantu abasenza khona imisebenzi. Abantu abasuka abantu endaweni beze la njengoba besuka nje abantu beze endaweni bezofuna la ekhaya ukuphila. Ngoba nibona nje izinje ziyakwenza umsebenzi, ziyakwenza ukuthi uphile uphumelele phambili. Ngalento oyifunayo, yebo. Kwadokotela ngonyama la. Kwadokotela ngonyama lapha seJimistini lapha esikhona. Uyafona nje nambeni la ekhaya. Ufike la ekhaya uzofuna ukuphila. Sisegoli kakhulu lapha engathi sizinze khona kakhulu. Okuyikhona lapha esikhona khona isigodlo, noma kuyikhona lapha esiphilisa khona abantu. Phakama ke namhlanje ndoda amadoda, phakama ke namhlanje. Phakama namhlanje ndoda amadoda ngithi ngiyakuphakamisa ke manje ukuba kuyakuphila abantu emazweni amagumbana nomhlaba, emhlabeni wonke ezweni lonke jikelele. Indida iyadida ngisho umndeni. Bayibuza ngapha nangapha bethi ivele kanjani. Into izohlela amaphilisi ama-abortion. Ukhona ogwaze bafaka mpisha impatambata ngoba bazokuhlanganyela sikeke ejikele eshobeni. Bayaphumelela abantu. Bayokuphila abantu bayaphila endaweni amagumbana nomhlaba emhlabeni wonke ezweni lonke. Abantu bayakuthola bakufunana noma kuthiwa kuvala isidala ngithi la ekhaya mina siyakwenzela into uyibone bokuphila. Woza ke nawe uzothola kwakho. Akwenze ungayithonto efunayo la ekhaya. Nazi igubhu ezizenzela abantu bayibaphilisa abantu. Bayilanda abantu igubhu bethola ukuphila bephambili kulokho abakufunayo.